bathande balandele sala yena ukata benomgomo ngisho kwela gcabuza vele ijongo simlomotivo singisendoda ezakalisazi ukuthi kusinomzana phansi emaqadini madoda nina bombuyisa bohlobose nina bombongo ngiyanbiza nonke emaqadini hlangana ngaso ngesikhathi yena umshala weni lona undaba zezwe ngithi ngifikile ngikalelekile niyaphila bafowethu. Hayi angilibone libi. Ngizothanda ukuthi ngibingelele wonke umuntu obukele njengamanje. Bafethu ngiyazi ukuthi akusiwona wonke umuntu othandayo ukuchatha. So abantu abaningi bake bakhala la ngokuthi bafuna imbiza ephuzwayo. Imbiza ephuzwayo evuselela ubudoda babo ukuthi induku mayiqine makuba khona inhlasi ekamerweni. So nansi ke wemadoda imbiza le iyaphuzwa futhi uma ufuna ukuchatha uyachatha, iyachatha iphinde futhi uyiphuze ngohafu wenkomishi. Le mbiza le iyasebenza. Le mbiza le uphuza uhafu wenkomishi, ivuselela imizwa, iyaklina even noma ngabe nomzimba omubi. Iyaqeda konke lokho lomzimba omubi. Imizimba emibuke ihlukene kaningi. Omunye uba namaqhuqhuva aphumayo, omunye uza ehlele kwebatshelwa khombisa ukuthi khona into engaphakathi. So le mbiza le engiyakhayo manje izokhipha konke lokho ngaphakathi okudala ukuthi ube nomzimba omubi. Ivuselele nemizwa. Usuhleli nje ekseni uvuka uphondo olubheke phezulu ukuthi uhleli nje uze ukuthi ngazi ukuthi khona into ekuthumayo ezokuthuma ukuthi uhambe uye kumama. So uma uzothenga le mbiza le uzothola le mbiza le ephuzwayo uphinde futhi uthole nale emanga unganazolala kogogo. Uzobe uthola ikhombe ehamba phambili la uzophuza ngala uphinde uchathe ngala uphinde uphuze uchathe kulena engikhuluma ngayo njengamanje. So kuzomela ukuthi uphuthume uyitholele yona le mbiza le. Ngiyakhumbula ukuthi ngiyasolakala kule number le 065 629 5372. Ngiyaphosa nakaPep uzongisendela iPep number yakho ngikusendela ama details zami ngikuposela kaPep uhambe uyo-collecta iphasela lakho uyithole le mbiza le ngoba iyadingeka. Esikhathini samanje nake kuma festive kumele ukuthi uhlala uphuze uloku uyiklina nje uyiphuze nje uloku uyiphuzela nje ukuze uma uqala igame nje ungabi nenkinga ngoba phela igame kwesikhathi ize ube khona ama fixture iyayisukela igame njengamanje ivele isuke nje kanti wena awukho fit. So hlezi uma uyindoda ube fit ngawusonke isikhathi uyiphuze noma ngabe ushaya amatekisi noma ushaya ama truck ukwazi nje nokuhamba nayo uyifakela kulesikhwameni sakho. Uma ubona ukuthi hayi ufuna ukuphuza manje ufunde futhi uphuze. Ngiphinde futhi ngitholakale na ku YouTube sicela udube. Ngiphinde ngitholakale futhi na ku WhatsApp 065 629 5372. Ngiyathola futhi na ku Facebook. Ku Facebook ngu-Rich Dube. So ngiyabonga bafethu. Ayivuke imizi amakhehla, ayivuke imizi yobaba. Asiyakheni le mizi obaba bashiya kusakhe imizi yabo. Asenze njengoba babefisa. Siyabonga bafethu. Ngizodlala ingoma mina ngilwi namuntu bakithi ngiyayithanda lento isegazini ngisho ngangifake